Isigcawu seshumi nesikhombisa sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Kusentwasahlobo, lihamba lodwa ilanga esibhakabhakeni phezulu esihlaza sase siqwaqwaza ngamafu amhlophe athe qwa wena owabona amagagasi phezu kolwandle oluthule oluzothile. Upholile nalo moya ongena ngefasitela lemoto kaPheli eyayincenga kancane emgwaqweni wobhuqu phambili kuwo uma uphonsa amehlo uhlangatshezwa wutalako olubenyezela wena owabona amalangabi omlilo kawoyela. Esihlalweni esingemuva uMazwakhe kanye noZolile abahleli ngokusondelana babhekana bebukana emehlweni ngesikhathi umshayeli elokhu ebaquluza kancane esibukweni esibonisa iy'moto eziza ngemuva abuye ajokole aphonse amehlo akhe ekupheleni kwey'ntaba phezu kwazo okwakulalela amafu amhlophe athe qwa enanela ubuhle bemvelo njengoba kuyisentwasahlobo nje. Njengoba isizodlula embongolwane nje imoto iphikelele eThekwini. Uphela ucula kanye nengoma kaSam Salter ethi There You Are. Abangemuva kusengazi ukuthi abayizwa nakuyizwa le ngoma njengabamehla abo ethe njo komunye. Sekuyileso sikhathi futhi sokwethwasa kwehlobo. La imbali neyihlahla iqhakaza. Ngilindele okufanayo nakuwe mbali yami. Umazwakhe emamatheka emphulula ihlathi. Athule nje uZolile embuka ngamehlo agcwele uthando abuye akhophozele kubonakala nje ukuthi imshayisa ngovalo yonke lento. Esikhundleni sokukhipha izwi, abambe izandla zikaMazwakhe zombili, ayicindezele ezihlathini zakhe zombili, aqhubeke nokumbheka emehlweni engacwayisi. Athathise futhi uMazwakhe. Ekugcineni mntakwethu, ekugcineni uMvelinqangi nenyanya balenzile icebo. Sengizokubona nsuku zonke. Ayikho into ebingigulisa ngaphezu kwenkumbulo yakho sithando sami. Ilanga nelanga ebeliphuma, imihla ngemihla bengibala iy'nsuku ngifisa zedlule ukuze siphinde sibonane. Akukholakali ukuthi sesizobonana cishe zonke iy'nsuku. Ya, khona iqiniso lelo impela. Kodwa-ke mhlawumbe kuzofanele singakhohlwa ukuthi yize noma sewuvelile phela ekhaya, kusekuningi okufanele kwenzeke ngaphambi kokuba mina nawe sikhululeke sizenzele ngokuthanda. Linye kodwa engilaziyo iqiniso, ileli lokuthi ngiyakuthanda nokuthi ngisho kungathatha isikhathi esingakanani ngaphambi kwalokho mina ngizobe ngila celeni kwakho uzolile ese esheshaya ngesandla eceleni kukamazwi akhe ishosholoza imoto nopheli owayelokhu eyiculela abuye athule kubonakala nje ukuthi ukude ngemicabango abuye ayiphebeze ngawo umculo lo Empeleni nje sithando sami iqiniso lithi awunalo ulwazi lokuthi kuwukhulula kanjani umphefumulo wami ukwazi ukuthi alikho ilanga elizoshona ngingazange ngikubone lokhu kumamatheka kwakho. Athule umazwi akhe acabange aphinde aqhubeke. Ngangiyitshela ukuthi isikhathi esizosichitha sihleli ngokwehlukana sizokhulisa siqinise uthando lwethu. Kodwa njengoba besilokhu siya siqhubeka nje isikhathi ney'nselelo zikake edolobheni nasekhaya, kungifikele ukuthi mhlawumbe kuzohamba kuhambe kufike la ngingasakwazi khona ukwamukela isimo njengoba sinjalo. Ayeke ukubabuka esibukweni uphela umezwe leli linge bezibakaka edolobheni nasekhaya. Kunalokho, elula ikhanda ephenduka ejeqeza umazwakhe, maqede aqhubeke aqhubeke agobe akhiphe imali phakathi kwezihlalo zangaphambili, aveze isandla akhokhe efasiteleni kwazise nakhu sebesesangweni lomgwaqo othelelwayo edokodweni ngaphambi kokuba imoto ingene kuthela wayeka umgwaqo olubhekise eThekwini. Indlela acula ngayo imveza njengomuntu othakasile. Empeleni nje amazwi akhe ngicabanga ukuthi sikhulile kukho konke okwenzekile. Izimo esedlule kuzona zisisusile kuloya mfana nentombazanyana abenza isinqumo esikhathini esiseminyaka emibili edlule. Mazwi akhe ambheke emehlweni ngamahlonyana. Ngifuna ukukhula nawe. Ngifuna sigugelane. Ube ikhehla lami, ngibe isalukazi sakho. Ngifuna ukuba khona nala sekuphumela okugcina izinyo. Ngikuphuzisa isobho ngesikhathi nawe ungihleka ukushwashwatha la sesiyingubo ziyeleweni. Athule futhi uzolile ambheke amcwebisele amehlwana akhanya inhlansi yothando. Amamatheke umazwi akhe Zolile. Nami ngifuna ukuguga nawe. Ngifuna ukufela ezandleni zakho. Ngifuna ube khona la sengikhipha isikhwehlela sokugcina. Ungivala amehlo, ungembeze la sengiya kobabamkhulu. Ngifuna ukungcwatshwa uwe mngani. Sewuthule umculo obudlala emotweni. Uma ebheka esibukweni esisesiphongweni semoto, uMazwakhe aqaphele inyembezi emehlweni kaPheli, okwathi angahlangana nakamazwakhe washalaza waqhubeka eshayela emgwaqweni owawuthulisile ulokhu bahole njalo bephikelele kwelikabhanana. Sithando sami, uzolile emphulula isihlathi eqhubeka nendaba. Imina ozofela kuwe njengomyeni. Futhi ngifuna ukusho ukuthi kusukela namhlanje siqala impilo entsha. Sivula ikhasi elisha, sigijima ngamandla, siphikelele entanjeni yokunqoba kwethu. Siyavala, sibiyela ngemuva konke okuke kwaba isiphazamisa endleleni yethu. Aphinde abambe izandla zikaMazwakhe owayebukeka esekude ngomcabango. Ima nami Bhele, ngeseke Mphemba kulo mbhidlango wokungavumeli ngisho nelincu igebe phakathi kwethu. Ukufika nokuhamba kwezinto makushintshane othandweni lwethu olumiyo, zifike zisishiye sisamile njengalo. Ungadideki mntakwethu. Nginganithola Lelo kudliwa noma-ke nje isiphuzo. UPheli ebuze ngababheke nakubabheka egqolozela isango leli abazodlula kulo bathele njengoba sebesemvoti nje. Athathe iduku lesandla asule amafinyila. Hhayi sisekahle kwamanje angithi Zolile. Avume ngekhanda uZolile. Hhayi-ke kulungile. Yithi ngingene anyway because I'd love even at least a slab nje of chocolate. Sengingaze nginuke umoya. Hayi bo, I need some chocolate. Esho ngesikhathi ejika engena egalaji emvoti. Babukana uMazi noZolile owayelokhu emamatheke njalo ubona nje ukuthi luvuke kabusha lolu thando. lwabo. Mazakhe uzolile ekhophoza ngesikhathi imoto ima phambi kwegalaji. Sengikhathele mina manje. Angiboni ukuthi ngisazokwazi ukubekezelela nokumelana nje isikhathi esizayo. Amandla aphelile manje. Sengifuna ukuphumulela kuwena. Ndlela ephakamisa ikhanda embheka ngqo emehlweni. Cela ungishade. Athathe isikhwama sakhe semali nomakhalekhukhwini uphele aphume sekushesha umazwi wakhe engakaphenduli nokuphendula eyongena esitolo. Mntakwethu umazwi wakhe embambe emgomoshela. Uyazi nje ukuthi kuyisifiso sami lokho. Kodwa kwamanje uyazi ukuthi anginayo imali yokuqedela amalobola kimi. Ya, ngifisa kanjani ukuthi bengakusiza kulokho. Kodwa njengendoda ngicela uzame ubhaqoze mntakwethu. Sengifuna ukuba umkakho manje. Kusenjalo kukhala ucingo. Alibambe ngokushesha umazwi akhe. Mazwi ekhuluma enyenyeza uphele. Ngicela uze la. Uzongithola ngaphakathi kuma-toilet abesilisa nabesifazane. Woza njengomuntu ozochama. Ngiyacela, ngiyacela bandla. Aluvale ucingo. Mazi uzolile ebheka umazwi akhe. Manje uzongishada.